Alright, ake ngibingelele kuphi nakubo lokufinyelela khona ezobuciko mithi igama lami nguMelisizwe nguBongusa kwaMnomiya kumale Friday enkandla kwesenkosi yakwaqulu namhlanje isenkosi yasemathulini namhlanje ke sengihambe ngahamba ngase nginibuyela nembongo yabona ke manje anibuyela nomuntu bafowethu othulayo masecabanga olapha inhliziyo zabantu sawubona sisekunjani ngicela ichaze ubani wakabani oqhamukazi sanibonani igama lami nguXolisile ngwakamakhanya ngaqanjwa abazali bami bese kwathi ugogo wami wangihamba wathi mina ngilibika ngoba kwabonakala ngamajuba amabili ebhakuzela ibhakuze wathi leli noma kanjani ibika waqala ukubona amajuba amhlophe emzungeza kanti ngase ngizalwa ngaloso sikhathi ngwasesihlonyaneni ngokuzala inkaba yami yawakhona ngingumtsinzi nje ozimelela emthwalone ikanile ngakhanela la khona emfazazane futhi angiyanga kude ngithathe khona la emva kwendlu nje kona lokho konke njengakusho ngizalo mamtshali ke mina kodwa ke noma ngingabazi kahle abantu bakamtshali kahle le ngidla khona amasi ikamkhize le ngiphuma khona ke eme ngifika khona uthi usefikile umzukulu mana ke siyabona manje uphuma e-stage ususa kusukumise wonke umuntu abantu bonke bashaya umaye abantu basakufuna bakulambele wavele wehla waphuma yini wenzani ngingumuntu oqala ayibuke into mase ngiyayicabanga kuqala mase ngiyayenza angikwazi ukuthi vele kuthiwa sicela into ukuthi iyavuka lento kumina kuyimanje ngikwazi ukuyibhala mase ngiyibhalile mase ngiyaye lento le ngosinye isikhathi umunye umuntu akathi ngicela ungihayele inkondlo yokuthi uma ingakavuki ngoba ngilo muntu othanda ohaya ngokuvuka into kumina iyavuka kumina ngapha ukuthi angithi manje bese ngiyayisho ke isona siphiwo sami njena khona uthisha wangitrainer e-primary kwakunguthisha uDlamini kwakuthisha umvuna e-primary ngatrainwa e-primary lengangifunda khona eGobela e-primary school ngayophinda ngaqhubekela e-high school lengaqhubekela khona e-high school ngafika sengivele sengivuthiwa zange bangenzele lutho kwase kuyimina esengikwazi ukuzibhalela khona inkondlo yami yokuqala engayibhalayo ngayibhala ila ngangiluze khona ubuntombi bami ngabhala inkondlo ethi ingubo ngathatha ingubo ngabe ngayibona ukuthi ingubo ifana nomuntu wesifazane uma ilengisiwe nje lapha yana yinhle kodwa meke wayithatha wayigqoka iyaqala iyanwebeka ile ngasikhathi ngiqala nami ngikhulelwa kwabe sekunwebeka umzimba wami ngesikhathi ingubo uyiwasha isuke iphuma isitashi ngenkathi iphuma isitashi ile waphuma khona umntombi wami yona inkondlo yami isonnet engayibhalayo ngiqala nje ukuzibhalela inkondlo manje uyabona wangithinta ke yabona mawusuya lapho ngizocela nje olayini babe bathathu baleyo nkondlo la nomuntu ongakaza ayizwe nomuntu ongakaza ayibona ozoba nenhlahla namhlanje abukelele i-GP page angene la bese yayizwa ithi ingubo ngangingubo yake nokusho elenge ngaphandle kwengilazi edlula wonke umuntu ayibuke athi mina siqamama aphinde ayibuke athi ngiyoze ngigqoke ngubo nayo yathatheka ngigqoka ehamba ebukwa yizwe laqala laphuma ibala lengubo yaqala yangabukeki njengasekuqaleni wathi akusayona ingubo enganinamathelwa umzimba wami ingubo engizoyindlalela phambili komnyango ngisulele izinyawo kuyo kanti akabuzange elangeni khona uthi mina le ngubo isengayithatha ngigqoke ngiyiwashe ngigqoke ngibukwe yizwe ibika lelo wayizwa leyo nto manje ila ejule khona ke manje lapha ke mina sengifuna ke siyibuke mhlawumbe emkondlweni bakho bakhona inabantu okufisa ukusebenzisana nabo la njengamanje sizothatha sithi uMaskandi uDominatile mhlawumbe noma iGospel kukhona umculo okufisa ukusebenzisana naye mhlawumbe kulawo ma-genres ukuthi ngiyafisa usibana nazo ukusebenza naye ngingene engomeni yakhe mhlawumbe ubuka ingoma ulalela ingoma yomuntu uyithi usuyishaya inkondlo uwedwa naleyo ngoma ungayisho phela ingoma noma ngeke ngisho ingoma kodwa nje ngingachaza ngithi kwesinye isikhathi kuye kuthi meyicula ingoma ngivele ngathi ngavuka ngathi lo muntu oculayo bese yathula mina bese ngiyangena phakathi nendawo ngathi yena esacula bese ngiyangena mina aphinda aqhubeke ngiphinda ngiqhubeke futhi silekelelane ngoba lento iyavuka kumina futhi ngiyayifila
yazi ngiyayiphila, ngiyayithanda futhi, ngiyayithanda. Uyahamba nama-section class ey'nkondlo lama-section akhona Yebo, ngiyahamba. Isikhathini esiningi ngivamise ukujoyina intelezimsane. Yes. Isikhathini esiningi ngatrainwa kakhulu, ziningi kakhulu izinto engifike ngifundiswe kuzona. Phinde ngingene mhlampe nama-competition. Uma ngingena kuma-competition kuyangifundisa kakhulu mina ngoba ngisuke sengincela ukuthi ezinye izimbongi zifike zithini. Ngibona ukuthi okay, uma ngiphuma 3 futhi kuba clean kumina ngoba ngiyabona ukuthi ayisibanani ngishayile ngenxa ya 1 no 2 no 3 i-level yakhe ingaphezulu kakhulu kwami. Imvamisa ngivamise ukuphuma portion 1 or portion 2 futhi uma ngiphuma portion 2 angikaze ngibe futhi ngikhale ngenxa yokuthi abantu engivamise ukukhathwa nabo. IsiZulu ngiyasithanda, ngisithanda kakhulu, ngiyasithanda isiZulu kakhulu, angazi. Ya ube wezwa ngey'nkondlo mhlawumbe zikaSiyabonga ungoshe amalokhuzana akhe lawa awenza okhosini, awukwazi uyibone nawe ngelinye ilanga uhlanganisa abantu abawu-200 umemo Siyabonga Mpungose, wakayibona ukanjalo? Ngihlezi ngiyiphupha, ngiyakufisa empilweni yami yonke. Ngiye nje nasokhosini, ngiye kohaya khona ukahlanganise naye futhi uMpongose sibe nezinye imbongi. Ilapho-ke ngafike ngancela kakhulu, wasiza kakhulu-ke lapho uSiyabonga Mpongose ngokuthi asihlanganise sisonke sizimbongi sisodwa siyodedilana inkundla nje kuningi kakhulu, angazi ngingakhuluma kuze kuse ngenxa engiyithanda ngayo ngento yami. Thina singakunikeza ithu ukukhuluma kuze kuse ukho nje ukuthi kophela iphela. Kulungile, asenze kanje njengoba manje utholakala kanjani umuntu ofuna ukukulandela nomuntu ofuna ukukufollow? Mhlawumbe uma kukhona umuntu othe wezwe inkondlo zakhe bese no yando singamsebenzisa emsebenzini wami, utholakala kanjani? Okay, mina ngiyatholakala WhatsApp wami u-071 51 80711. Na Facebook ngiyatholakala ngoXolisile Makhanya, ku TikTok ngiyatholakala futhi nakhona ibika, uyangithola nje khona. Siyabonga, ake sehle ngobonda sikugabisele ngey'thende sibhekela kithi Friday. Thank you.